ngoba manje ubuka imali yakho emoshekile. Yini njalo ubudedengu. Ifana nayo lento yokukipita, lento kuyishada. Ngoba unomuntu nje ongenandaba. Abanye abondle emakhaya, amantombazane afundisiwe emakhaya. Angidlule nje kule. Fundisa umuntu ekhaya abe right, kodwa uthola ukuthi noma ngabe uyinsizwa yakwabo akezwa lutho ekhaya. Kodwa entombini nakuba kwentombi uyena oqhamuka kuqala. Ngisho kuneyinkinga kuvele kuthiwa kufanele usibanibani. Ufika manje imoto ifika isishunqa manje ithayi. Uthi sekukhonto eyenzekayo, khonto edingekayo. Uyenza yonke lento unezingane zakubo njalo. Ufundisa le ntombi yakhe. Ufundisa izikoleni eziphakeme, ayise kuma university, ayikhiphe kule ifake kule, uyayondla ikhokhela iflethu, ikhokhela esikoleni. Into umayidululu wakhe. Kodwa kubo wafundiswa ngemali. Akasayifundisa izingane zakubo. Akanake umuntu yena ukuthuthukisa umuntu wakubo. Kuba akasathintwa nje. Mhlale ntombi yayithola ijazi, yawuthola umsebenzi. Yabona abantu abafunde njengayo lapha. Imdaxaze phansi. Abuye esehayizela bonke abantu la. Esethatha intambo. Abanye bathatha intambo bayibulala. Akhalela abantu ukuthi yazi le ntombazane ngifundise ngemali zami ezinkulu. Siyakhala ngifundise ngemali ezinkulu. Uyazi ukuthi ngaye imina nje ngangihlalisa endaweni ezithile, imina ngayifundisana laphana, ngisho umsebenzi yawo utholelwa yimina, kodwa singilahla kanjena, sekufuna kudatshuke manje. Wayengenabo yena abantu bakubo bekufuna abafundisa, abefundisa yasemzini yabantu. Banjalo nosisi afundisa indoda enze yonke into, bayithathela ama driver's license, benze zonke izinto. Ayithatha indoda ayibeke ezingeni eliphezulu. Ayitholela umsebenzi, ufundile phela usisi. Ayixhumanise nabantu, ihambe isebenza amahhovisi aphezulu. Iyasuka iyabona ukuthi hayi ugogo vele lo. Gogo lo, mumbi futhi lo. Sengimbone kahle mumbi lo. Nazi ingane engangami nezinhle. Lana nje sengi-right futhi. Angisenankinga naye lo. Sengingaphila ngaphandle kwakhe. Amdaxaza umuntu. Akhahayiza umuntu. Ukuthi hey manje yazi nje uboy ngeke nje ukholwe. Ula ekhona nje mina. Babengeke abafweni. Zazi ngekho nje ingane nje uzalweni lakho ongayifundisa, uhamba ufundisa amadoda ongawazi. Hlukanani nokuthi umuntu esenganeno ngenxa yokufuna umshado a-investe noma akhiphe uqobo lwakhe nezimali zakhe. Nalena futhi yokujaha ukuthi abantu mengabe bethandana bajaha ucansini.